esibhekene naye emabranchini umphakathi umphakathi kuuthanda uANC kodwa umphakathi namhlanje ngifuna ukusho akusiza ukuthi sithi siyayilapha kodwa singakhuluma iqiniso comrade umphakathi awusasifuni siyawabiza ama community meeting umphakathi ukhathele thina ngamanga esinawo siprofile umphakathi siya kuma election kuze kube namhlanje not even one wezinto esizike zenzakala mina ngiyazi into eyenzeka emkhandlweni ngakhulu ngibingelele ngibingelela bonke ubuholi obungaphambili and all protocol observed ngibingelela onke amaqabane akhona igama lami ngoNombulelo kaMbokazi muva nje sengibizwa ngoDr Bule Mbokazi ngila eWard 18 kunganiphathi kabi lokho engikushoyo ukuba udokotela angijovi umuntu udokotela nje ukuthi ngathanda nje ukufunda ngaze ngenza iPhD Mathematics Education into ke edala lokhu maqabane ngikuphawule akukona ukuziphakamisa abayiphakamisile abekho la into engifuna ukuyisho maqabane ukuthi kumina kubalekile lokhu obekusho usihlalo passion philanthropism and patriotism uthande izwe lakho uthande abantu uunderstand into yomzabalazo uma ufundile phakamisa abanye bakhanyisele because angeke sifunde sonke and iba isibani khona la kaKhongolose siyekeni lento ukuthi ubule ecansi ungcono lokho esitshela ukuthi udokotela yabona nami ngiyeke lokuthi abobani akhe ngikhulume nabo ikinto engizayikhuluma nobani baphansi lena ngiyisusela kule ebibekwe usihlalo ukuthi i-education system yenza ake ngiyibeke mina yenza thina sicabanga ukuthi singcono yabona into engijabulisayo ukuthi azange ingene leyo ucabanga ukuthi ngcono into engiyithandayo ukuthi asifukulane sonke kwasho njalo professor bathi abangafikile la ufike khona baphe ukukhanya usukume kanye nabo engikubonga kakhulu ke kusihlalo ukuthi esixwayise ngeeducation system ukuthi khona la inhle khona but kukhona la isidoma khona ukuthi sihambe ngendlela ethile engafanele sicabanga ukuthi singcono sisuke phakathi kwabantu siye lena kude engifisa ukugcizelela ke guys ukuthi let us unite in diversity noma ngabe khona lesiphikisana khona sophikisana kodwa size sivumelane ngoba umzabalazo usambile nje umzabalazo so lokusazabalaza nje yikho silana engikufisayo ukuthi singabukani kabi ungasho ukuthi nango lokho aphephela udokotela cha akithwele nje ekhanda lokho nhlobo angisoze futhi nje ngakuthwala kodwa engifisa ukusho ukugcizelela maqabane ngimlalelile usihlalo befaka isingisi iqala before efaka isintu lokho kukhombisa ukuthi i-education injani ibalekile kodwa at the same time kufanele sigade against ukusenza sibukele phansi abantu bakithi sibukele phansi even imndeni yethu so ngimile ke nje maqabane ekuthini let us unite in diversity. I thank you. Siyabonga mama no khulume ngaphambi kwakho bo udokotela asiqhubhe ngibingelele lo okhulumayo ngibizwa ngogogo Florida uFlorida wakamqadi uzala uMangwane ngiyabonga ngwane Sihlalo abantu abakhulu by the way ongwane yes Sihlalo ngiyabonga usilulekile thina zalo bese sihleli phasi ngendlela okwenzeka ngayo akuhambi kahle njengoba nithi nizobuilda nizokwakha uNC kodwa ngiyaxolisa ngoba umbombo kathisha ngawubona bamfishane mina ngizokhuluma isiZulu
Sihlalo into engizoyicela uANC ngicela niwakhe kabusha. La ukhonto oyishilo wathi ene akhona kuyaxolisa noma ekhona amakhansela noma awekho kulungile. Amakhansela kasifuni. Yabo thina sibadala nje sengikhuluma ngezinye lodwa ngafika ensinginamazinyo ephelele. Kodwa namhlanje akusenalutho. 1 Sihlalo ngeke uthi usihlalo weprovince uphinde ube usihlalo weregion. Kwenzeka kanjani lo? Kuyenzeka. 1 ngeze umfanekiso. La emabranchini ethu ufika umuntu eyikhansela ayokunobhala. Ngesikhathi ewunobhala ngizolibika phi ikhansela ngofana ngiye lapha kunobhala ngolibika ikhansela ukuthi yazi ikhansela nami 1 no 2 no 3 manje nangabe seyena ewunobhala aphinde abeyobe ikhansela. Angaze ngizwe into enjalo mina. Angaze ngizwe into enjalo. Yabona namhlanje njengoba sizokhuluma nje anihambe nokwakha kabusha. Ikhansela kube ikhansela nje. Unobhala nje kube unobhala nje. Ukuze izinto zizoqonda. Aziqondi njengoba onobhala. Ake sakhe ngiyabona. Nobhala ngiphinde la uyabona umuntu nangabe nimphekela ukuthi akabe ikhansela. Ufike athathe alule bangene door to door bakhulume into ezi-right. Emva kwaloko ulanda laba bangani bakhe. Amavolontiya waselutho. Saqala nithini uvolontiya weNC? Sikugile namhlanje sama-veterans. Ngiyabonga weduma uzokhuluma lento enjena. Yiyona into engisukumisa ukuthi hayi ake nakho ANC. Anithi nangabe nithi nizoqala njengoba dusha uthene. Hayi akuzoqala ngama-region whatever nizoqala lapha phasi. Ake lontsha ke ama-branch sizowavukuza ngoba sikhulumile. Ngizobona mina ngiku-Ward 15 la ngikhona. Ngiyabonga. Siyabonga. Ngiyabonga. Siyabonga. Ngibingelele ubuholi ngeke ngisabusho ngegaba zabo ngenxa yesikhathi. Igama lami nguzama wantinga unobhala walapha eWard 13. Cabanga ukuthi nje benginama item awu5 but amanye awu because sebengikhavile ngizothinta lawa abangakawakhavi. Ngifuna nje uqala ngokubonga ukuthi siyabonga ukuba nalama political class lokhu siba nawo especially eThekwini region. Siyazi ukuthi especially thina siwonobhala noyihlalo sesibizwe kaningi kule renewal and the rebuilding sihamba wona lama political class. But engifundisa ukusho ngengigxile kakhulu kulezi zinto ezisho uhlalo but nomphako nje omningi since sibe nethuba lokuthi kube khona uhlalo kuphinde futhi kube khona unobhala weregion. As much as lama political class enziwa ngiyafisa ukusho ukuthi awasizi kangako ukuthi ngoba silokhu ushumayeza kuyekuthiweni ushumayeza vele abantu asebeshumayezekile kulokhu kubizwa thina onobhala noyihlalo kubizwe ama-BC members. Kodwa uthola ukuthi asiyi emphakathini noma i-membership le esishiya emabranchini
nakho ke okunye okungikhathazayo ngama political class ukuthi siyawenza, and then some of the educations it seems as if is not assisting us as ANC, because lokho osiye sikufunde la uma sesiphuma la asikwenzi, mase sifika nje emabranchini lokho eside sikusho la asikwenzi. Nabo futhi ubuholi bethu obunye babo buyingxenye ezo divide ama branch lawa esiwalidayo, and then uyayibuza ukuthi le rebleeding and renewal esikhuluma ngayo kangaka but singayi practice practically, because siyakhuluma nje la ngithi ngicela iunity ama branch mephuma la asiyi kuyokwenza ama conference asambeni sokwakha ama branch, the same person ozobe kademi la etshela thina nge renewal nange reunity uyena futhi ozobe sefona lapha e branchini yami wa 13 esef divide mina ngabe uzongena kuhlalo noma uzongena komunye, kodwa e divide wona lama branches esithi siyawaka siya kwi renewal. Enye ke into ke engifisayo ke ile ethi sihlalo siyabona senibize kakhulu le imbizo nama class njoba ngishilo ukuthi akusilekeleli kangako, especially kulesimo esibhekene naso njengamanje ikakhulukazi la eKZN, kodwa siyafisa ukuthi senze the same imbizo ziye emphakathini ikakhulukazi sihlalo nike niyochaza emphakathini ngendaba ye GNU nayo yonke lento esinayo, ngoba njoba kade usho ukuthi imedia iyakwazi ukcreate into noma kungeyona size sikholelwe kuyona, ngoba imedia isihambe kakhulu ngeGNU ichaza not ngalendlela eyiyona, but thina asibonakali as ANC senza imbizo emphakathini siyochaza ngeGNU kuze umphakathi wakithi we understand. Abantu bakithi emphakathini iGNU ngendlela abayichaza ngayo ilento abayithatha ku media nento abayitshelwa amanye ama political parties uma esekhankasa. Okunye kwesithathu ebengibhalile la ile yokuthi siyabonga hlalo we province uma niqinisekisa ukuthi le yama conference izokuthi kuma kancane sakhe umbutho, but siyacela ukuthi akube practically, singagcini ngokukhuluma ukuthi siyawakha umbutho kodwa asiniboni. Kuyihlazo nje ukuthi kuwo wonke lama gatherings esiwahambayo uyambona unobhala we region esurroundwe kuba iRC Youth League kube iWomen's League, but bapha abantu asabakhethe iRC yaseThekwini region wayigcina nini ukuyibona full complement ema gathering esikhethwe kuona RC members ephelele kule ama gathering esikuona, kodwa makumele bayoxova ema branchini bayaphelela beze ema branchini ethu beze kumazone ethu. Nobhala we region siyacela siyafisa ngelilanga uthi mawusibizile sibone yonke iRC esakhetha nayo. Kwamanje ukhona la nje badesha uma ukuthi ubone uhlalo we province uhlalo we region, because akekho uhlalo we region uhamba no treasurer anik no force yanazi uphi deputy nobhala wakho umadlala asimazi, kodwa sometimes sesifile ngathi udeputy nobhala wakho umageshi, kodwa umageshi asimkhethanga. Siyacela nisilungisele lokho. Bese kuthi ke okunye sihlalo siyacela ukuthi kunzima sihlalo, ngiyafisa nje ukuphathisa lo mphako kunzima sihlalo siwona obhala bama branch into esibhekene naye ema branchini umphakathi umphakathi buthanda uANC, kodwa umphakathi namhlanje ngifuna ukusho akusizi ukuthi sithi siyayilapha kodwa singakhuluma iqiniso. Comrade, umphakathi awusasifuni, siyawabiza ama community meeting, umphakathi ukhathele thina ngamanga esinawo. Siprofile umphakathi siya kuma election kuze kube namhlanje not even one wezinto esizike zenzakalayo. Mina ngiyazi into eyenzeka emkhandlwini ukuthi Kethethu njengamanje thina is not all issues. Eyethu into ithi njengamanje kule branch si approacha u2025 siya 2026, and all wait is to deliver to the ANC. Ngifuna ukuthi sihlalo we province okwambe kuncane nje ngifuna ukusho ukuthi siyacela ukuthi nisibukele lento ye membership system kulesikhathi sikusona njengoba umzabalazo unje, ngoba ngenhlanhla siyahlala nabafo lapho, ngoba sometimes ufuna ukufunda ngesitha sakho ufuna usondele kusona ukuthi as much as sense renewal ye ANC kulento ye membership system abafo because bebe khona ama branch lethu
And they are saying bazo renew a membership yabo ema branch. When it's come to elect ama branch leadership bayokhetana to destabilize the ANC. Ngitangisho leyo ngoba mhlawumbe amanye ama branch awanayo mhlawumbe awayiboni ukuthi kunomngozo omnjalo obuzayo ukuthi siyacela le membership system sithi kuyimonitor kancane ngoba izosidalela ezinye inkinga. Bese ngiyakuleyo ukuthi comrade nami ngiyafisa ukuthi lento yalama class sibe nayo emphakathini yethu khona abantu bezo understand ANC. Njengoba simi kanje sikhuluma comrade ebona ngathi abanye abantu banenkinga mawukhuluma is because asi understand the culture ye-ANC. I-ANC into yokuqala i-discipline. Awukhulumi ukukhuluma nje noma udinwe kangakanani ukwazi. So that shows ukuthi lama political class ifuna sigcile kona kangakanani ukwakha ama-member ANC abama-members e-ANC angempela ngiyithandile le sihlalo mawuthi asiyokwakhana i-ANC yangempela ezophila. You see comrade Mohambe emphakathini mina ngisebenzele eClearwood. I'm only one on the shirt on the t-shirt eyele eClearwood. Kodwa ngiproud noma abantu bethe unesibindi ngoba nginesibindi ngoba i-ANC ngiyayazi. Angizange ngikhethe umuntu if ngangikhethe umuntu ngaba ngikho namhlanje. But because ngakhethe i-ANC doesn't matter ukuthi kwenzakalani. Bese ngiyeseka naleyo ukuthi comrade usihlalo kule mbizo siphusheni sizibize within the branch khona soyi-addressa ngempela iyadinga siyi-addresse lento e-GNU kumphakathi khona izongena igxile because masi ifaka thina angithi yabo ifuna sibe nencazelo. Sengigcina kweyami ibranch comrade ama-comrade hayi abantu base-171 comrade bayayithanda i-ANC. Ilo wenza thina siwini ivithi bayayithanda abayibone enye inhlangano engabakhiphe emzimeni ngaphandle kwe-ANC. Okugcina siyacela ke leadership isondele kulento ekhona kaGesi comrades. Yabona lento kaGesi ifuna sisondele kuyona yokurejistwa kweyigubhu ngoba thina sinayo indawo ezinama-informal settlement. Ibonakala inkinga ngoba abantu abaningi ifuna sibe honest kuma-informal settlement abawuthengi ugesi. I-leadership ye-ANC must provide leadership kwabasenze ama-branching. Bese kuthi eyokugcina comrade le yama-spaza shop ukuthi nayo emphakathini siyacela leadership masiyibize isondele sikwazi ukuzi-addressa lezi zinto. Ngeke ngiyibe ukhulume izinkinga ze-branch yami la ngoba thina simbhalele unobhala wasibiza ngoLwesibili Msuthu sowe sikhona ngo-10. Ngiyabonga ama-comrade. Siyabonga. Ngekathi sisaqhubeka ke comrade si join uComrade uMpume Mabaso we-ANC Women's League.